yona. Khona lento engifuna ukukubuza yona. Khona lento engifuna ukukubuza. Manje yinja kabani besuka wena? Yabona ukushuta bafethu, welcome to Starkwa Monday bafethu, welcome to Starkwa Monday. Bathi style zonke, style dollar, style maleningi, style mali ngapheli, style automatic, style principal mntanami. Pa pa. Phezulu kwabo. Ya ngivaya nobani la, ngivaya nobani. Ngivaya nayo into Silwane inja kakhulu. Inja ngapheselekini ethola. Ya izinja zasemashona. Ya izinto zasemashona ethola ya. Beka manje ethola mphezulu style ongempela. Hleli sipholile yabo sasiphuzela ngizibambelini saso siwana IK. Ethola uzongibuza imibuzo lobhuti bafisa ethola ngiphendule ethola. Ya athi sicale mfethu uyabona Thursday mfethu utholakala wena kule weekend uyotholakala nje kule weekend. Mina le weekend ngicabanga ngoba bona la cash up yabo. Ngoba la cash up ngathi zama ngibole ukuthi ngathi ukuzukabza yabo. Social small ndoda mele ngisikhipha IK. Ayikhe. Manje kucale lini ukuhlaba kahle? Ukuhlaba uphuza uma 2023 lapho esocala June. So lipiya sencovid ngishaya iStouts so le ngiyangapha engifaka iStouts kakhulu. Oh upati uyokufundisa iStouts. Endata senkuza iStouts nje yangibulala ndoda ngokhohlela ndoda ayo. Sinamasimbi iStouts. Ngiyezwa bathi iStout awukhona ukuphuza iStouts ungabambanga. Bathi iStout mfethu. Ya ngisho sisenza ukuthi iqine yabo. Ya lento le vele iphuzela vele ukuthi ayibamba. Ukushaya amelanga nje amuphuza isola ushaye so hey izinto namasiva shukai. Maye wena asikuniki inkinga ngapha le Stout. Ayisha mina yavukelwa mina. Yavukelwa mina. Manje uyenza njani mawuvukela? Uyabamba or awu ndoda khona lo mntana wangapha emavahini ethola. Engisamzamazama ethola nje amesh. Kwibhati nje kunzima style. Kunzima style nje kunzima ngempela. Hey, mawubhekile utshwala ungabiyeka nje utshwala. Utshwala angazi, utshwala ngeke ubiyeke. Ngoba manje sikuza uDecember manje, siyophuza ngibona usiweka nini yabo. Siye komunye unyaka asekho into engizoyenza kutsayile so sho ukuthi namanje ngisazoshaya bona. Abona Stout inkunzi emnyama. Inkunzi yabakhulu, inkunzi yakhuza unkuzi. Manje asihudisani sona le Stout. Bathi sinokukakhisana kumelanga usuze mawusiphuza. Hayi ngophathwa isisu sona ethola maka mina leyo nto le ayingenzi yabo ngoba singabantu asifani nje yabo. Banye vele abakapisa abanye ini so mina vele iyaphasisana yona isisu le nto le so mina iphuzi udlile. Meludle kucala. Angitshele ngale ndaba esiketchup zone. Manje mawusuke uya nini eketchup zone? Nya kuyo maye kulo November lo. November. Ya kulo November June sithi namaye kuzale ukabza le small uphori angazi ubani konje ubani le uba unaye lo zincumalo baba uzincumalo yembo. Uzincumalo nayo yeza lapha ethola ngifubona lapha yana nje. Ubadlalela nje ethola. Noma ngazibambela eshopenze 1 ngithi lotuzana Stouts. Ya Stouts she. Ngishile epage yami le mfethu ethola shona maye. Ayistropes so yababonisa ukuthi nawo nomgoza. Ya nami nginomgoza ethola ngiseseningena ku VIP maye angijahanga. Manje amahenesi nyana. Ihenesi ayindaba maye yazini ngizothenga la ka Raymond obelikwa. Lisokhuphuka nayo. Ayelikwa ngeke ethola phela ka Raymond 700 ebo yi1 ethola iVIP vele yona. Nyakuza ndodo wesilwane. Nyakuza ndodo wesilwane ziyakhala mfethu ziyakhala. Manje mawubambile asithi like ubambile. Intombazane ekseni seyifuna ama 5000 uyenza kanjani lapho?
uke wafika kule